Sanibonani ekhaya lamaphupho. Amaphupho ngabantu asho ukuthini? Amaphupho ngabanye abantu. Lokhu kuhlanganisa izithulu, izilima, abangane, omakhelwane, abantu abakhulile, abantu ababi, abafelokazi nabantu abasha. Amaphupho ngesithulu. Uma uphupha ubona isithulu kusho ukuthi umuntu okuphathe kabi uzobuya ezocela ukuxolelwa.